Hawu kwazi kwamnandi namhlanje nginibingelele futhi sengibuya futhi impinda ngiza kunina. Namhlanje ngiza nesihloko esithe kwehluka. Ngihlushwa into eyodwa abantu benkosi. Lezi zifo ezingaka eziloko ezidamane zivela. Mama abahlinzwa amadolo. Mama bamakhanda angapheli. Mama kumbe nabesilisa sisindwa amahlombe. Siyathwasa. Izifo sinoshukela, sino BP. Kusiyami. Kuthi kunjalo sishiselwa imizimba na iCovid. Bese kulekuthiwa hamba esibhedlela. Bafika esibhedlela beqe ngombese amadolo. Anitholi ingane bathi amachuba acinene beqe ngombese bavale. Kuyipho kwakithi. Ngikhala isililo sempande nemithi yakithi. Zolo lokho kuqhamuka umhlonyane. Umhlonyane uyaziwa ukuthi ingane eyiphuziswa wona kuvuleke ngaphakathi esifubeni, kuvuleke imbobo zokuphefumula. Umama wayaziwa mekhulelwe, kufanele enze njani na aphuze umama isihlambezo. Mawuqonje kwazi kufanele uchathe. Mawuyinsizwa yakweni kwazi ukuthi kufanele ukuthi uhambe emfuleni uyozigeqa ugeze bekuphela. Ngakho ke inkinga lento abantu benkosi. Sikulahlelana kwakithi. Kwakunengedla ezazenza imbiza. Sasinoso science bethu abamnyama abangayanga esikoleni. Ngizontsha iqiniso nginganifihleli. Kunabantu abajulile esinabo la eNingizimu Afrika abazinyanga abanye abazona. Ngikhuluma nawe nje bakhona abanikwa impande yeCovid. Kodwa ngeke bavele ngoba akekho ozoyithinta. Ngakho kunabantu abaphiwe umuntu kuthiwa umuntu mekavaleka amehlo omnika ukuthi nokuthi avuleka amehlo. Manje abantu abanjalo abapromoteki ngoba izalukazi ezindala amakhehla amadala izonoma iqhamuka lento kuthiwa iyohlolwa elaboratory. Hayibo wenkosi yami wakungahlolwa elaboratory umuntu wesintu. Ilaboratory wena. Athi umuntu awunele ngaphuza leyambiza kwadidwi kwangcono. Yini abantu basemandulo babephila isikhathi eside kangaka? Yini thina sesifa ukuqathaqatha? Sesithi singcono phela sinamaphilisi. Kwenziwa yini? Ngihleli nje emlambo omunye baningi abantu abafika sesihlulekile isibhedlela sebehamba odokotela afika ukukhabazela umkhizo omkhulu namakhehla akhe esigodlweni. Hayi mina bona bakulaphe avuleka amehlo liphele uhlangothi uphile. Nithi ngixabana nomama ekhaya athi umkhize ubone ngani wena ukuthi ngapha kukuthi kodwa senihlulekile. Athi umuntu engalikhiphanga uhudo lwesalukazi sakhulisa umkakhe bese ekuthiwa aya amachuba avale kunkosikazi kanti bavalwe isalukazi esathi ngafe ngakukhulisa ngaqeda manje usangibongi ngani. Webantu benkosi. Imbiza zethu lithela mangisabi. Ningazisabi. Ziphuzeni ngempela. Mina kwaliphuzi ngikhuliswe ngembiza, ngikhuliswe ngempande, ngikhuliswe ngomuthi, ngisawudla namhlanje ngibona ngumqemane. Anginashukela, angina BP, anginalutho. Ngiyohlanganisa iminyaka yama-65 ngoSeptember. Ngalala kanye esibhedlela futhi it was only 12 hours. Ngingaka. Ngoba ukudla engikudlayo, angikudli konke lokudla lokho. Lezi inyama lezi ezithengwayo ezingacacile. Iyahlatshwa yami banjwe baleni, ngikhula nje. Imbiza ngihlala phezulu kwayo. Angiyena umuntu wamaphilisi. Angiyena umuntu ojimaza ngijimele ngazalo. Ngifuna ukuthi eqiniso nje ngqo. Kunabantu abaningi ngifuna ukusho amagama abantu. Athi umuntu baba umkhize cishe ngafa iCovid. Ngithatha umhlonyane noGumtree ngahlanganisa nomuthi othile ngaphuza. Emlambo umnye siyabagquma abantu. Saqala lokho. Ngakhona iCovid. Ngahamba kwathiwa usuthwasela hamba manje uyofunda kuba amaseke eswazini abantu baqhumwa kanjani. Sebaqhuma abantu la. Saqala kudala nje ngoba iyona impilo yethu. Mase kufika iCovid waqhuma siyabaqhuma la. Qhuma uzosinda. Ngakho ke angisho ukuthi ngilwa nokunye. Uma uhulumeni wethu eNingizimu Afrika enoso science abaziyo kodwa engabasebenzisi kusho ukuthi akazi wenzani. Izinto zethu asingacekelwa phansi. Ungabodlala umuntu esesikhundleni athi ungawusebenzisa umuthi ngoba ulanda eGhana noma eCongo noma koAfrika omunye. Basekhundleni nje bagcwele imithi, bathwele imithi. Banemali nje bathwele imithi, bathi wena ungawusebenzisi. Sebenzisa umuthi wakini mntanami. Sebenzisa umuthi wakithi, wakini dadewethu nawe mfowethu ukhuliswe. Mawungakhuliswanga thatha umuthi uphuze. Ezami ingane zonke zakhishwa inyoni. Emlazi kwahlahla zemithi azihlupha zenza ilutho. Bese kuthi ukhipha inyoni namhlanje akukho. Wakwayizwa phela
ubona namhlanje ingane zethu zihlupheka ziphuza ukukhuluma ziphuza ukugaqa ziphuza ukwenza yonke into zithwele inyoni athi umuntu inyoni ngoba asazi ngakho ke kuyihlazo ukuthola isikhulu esithile sikuhulumeni kumbe isikhulu esithi ningayisebenzisi imithi yesintu mayibabo kodwa umuntu omnyama kodwa futhi yena ebelanda imithi lapha ya lesikhundla kusona wasithola ngomuthi lithi elami izimbiza asiziphuzeni ningaziyeki izimbiza iphuza imbiza umuntu omnyama chatha umuntu omnyama qhuma umuntu omnyama phalaza umuntu omnyama ngoba iChina ngeke lidle into yakho umNdiya lo next door ngeke ayidle into yakho umlungu ngeke ayidle into yakho uyidlelane yakhe wena iye ekhemisi kulungile anginqabi kodwa makhohle kwakini kwenze kufanele namhlanje sikhulumeni amaqiniso uma basiholayo besiholela ophathe ngendlela ongeyona asiwakhulumeni amaqiniso ingakho nje mawuthola kukhulunywa ngabaholi abathile ababalwa abaholi bendabuko ngoba kuyaziwa ukuthi ikhona lento eyimfihlakalo lesiphethe asifunakali kodwa sithandwa mase befuna ukuceba sebefuna ungena ekhundleni mayibabo lithi ke lami ke idlani impande yesintu sakini yamasiko akini phuzani izimbiza zezimpande zakini ngiyabonga